7, talk too early. Oh, indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Asha madama namanzi seweleso sikhathi sesex indaba on Kakasi. Isex indaba every Thursday from 7 to 8. We discuss indaba zabantu abadala, so lihlelo is not for ingane. Sikhuluma ngama matters athinta umdavazo. Uzonothisa ke ukuthi this is the first week ku March. So ishow yethu yokuqala yenyanga izoba i-open line njengoba senzile na kwi-open line izolo kwisintu. So namhlanje ke we do not have a topic. Wena nje suku sinikeze feedback, ifunde kulolu hlelo, izwile. Uthema uthi practice kwenzeka yini? Were you disappointed? Do you have something to share? Kumbe unama questions? This is all what in open line is all about. Le show ke ikhona, we are streaming it live now on TikTok indaba. We are on Facebook again, Indaba with Alex. Podcast yakhona ikhona uzoyithola kwi app yeGagasi. Dr. Nath Shabalala is always with us every Thursday. Mshengo siyakubingelela. Kunjani Sahlazi? Ngiyaphila, kunjani kwena? Ngikhona sikhangana. Ngibingelela ngomndeni baGagasi FM. Number 1. So inamba yethu ke ithi 0861596596. Ama VNs siyawemukela on this show. Yona iVN yakho uyithumela ku 0638399959 and nama comments ke ungawabhala kuyona iFacebook. Sikhuluma nje ngezomdavazo. Just to remind you lo hlelo akulona olwengane. Umdavazo unama benefits emzimbeni womuntu ongahlala uthi umuntu ongasayi kumdavazo khona izinto mhlambe ezibuye short kuyena, so ekudalweni kwemvelo nje yomuntu. What are the benefits of sex? Now Alex, into ehamba phambili kakhulu engizoyibeka indaba yenjabulo. So yabona nje ububuza nje ukuthi umuntu ke yena ke ongenayo access to umdavazo incindezi iyakibe kubukhona. Qala nje kuyinjabulo Alex, ngoba phela umdavazo vele the ultimate point of it is ukufika kuvuthondaba. And uvuthondaba lona, oh, I thought it's a reproduction. Uvuthondaba angithi ukuze kube khona leyo reproduction kumele kube khona uvuthondaba. Okay. Kodwa manje i-reproduction yona it seems to be a bit one sided ngoba umuntu wesifazane engamitha akhulelwe ekubene engakaza afike kuvuthondaba. So umuntu wesilisa kahle kahle lapho okumele ngempela kube uyena ofika kuvuthondaba achitha articulate ngaphakathi. But mase sikhuluma nje ngomdavazo in general, lokho kwenjabulo kubalekile ngoba if kuukuthi uyafika kuvuthondaba then kuriliseka ama happy hormones and lawo ma happy hormones azo counteract stress. And stress sona siyincindezi kakhulu kumdavazo. Okay. So umdavazo wona it could be seen as an activity of daily living which has a positive effect on impilo in general uma kuukuthi of course Alex yonke into ihamba kahle. A question ever muvela on the show, Doc, yokuthi how often yini considered as acceptable frequency yomdavazo? Is it every day, every second day, or once a week? Now it differs per each, context. Whether it's a relationship, whether it's casual sex, whether we are dayisa, meaning ukuthi you are a sex worker, it really depends. Now awukho umdavazo okaliwe ngokwenamba ukuthi ungawenza kangaka ngosuku. Okay. Kuya ngempela ngokuthi wena uyinikela kangakanani kuwona and isizathu sakho sokwenza yini exactly. Okay. Ngoba as much as ungayinikela kwesinye isikhathi kukhona abantu abaphoqelekile ukuthi bayenze leyo nto ngoba bayenziswa yizathu nabo ezibaphilisayo. Ngizobuza the same question, Doc, maybe differently now. Kusike sakhuluma on this show about sex addiction, being with a partner ofuna sex ngokweqile. So if you have a partner okuzofike kudavazwe namhlanje or ekseni and then ntambama yiso leso njalo njalo, would you consider that person as to say addict? Now lapha sibuka ukuthi i-context ye-relationship yona i-affected ngandlela yiphiyona. If kuwould sekhona in negative affectation within ubudlelwane because of demand yomdavazo, then we definitely consider that as a disorder or a dysfunction. Yeah. Now if you look at sex addiction, sexual addiction yona ngokwayo, you can't classify it as a disorder, but you can classify it as a dysfunction because if isikulimaza in terms of indlela okumele uphile ngayo on a daily basis, if kuwould so depend kuyona kunako konke, if kuwould so addicted ngaleyo ndlela, kuba khona ke iproblem ngoba awubusakwazi ukunakekela ezinye ingcenye zempilo. Yonke focus yakho isuke isisekuthenini ufuna lokhu okufunayo and ukufuna manje. So ayikho inqubekela phambili Alex lapho.
Ulalele iSaxindaba open line namhlanje being a Thursday. I would like to invite you now to send a question or a comment. Uzofona ku 0861596596 yona number leyo uzoyisebenzisa. Ama VNs nawo ngiyawathatha ku 063839959. Nakhona ku Facebook we streaming le show live on Facebook Indaba with Alex. Ama comments ungawathatha khona. Angiqala ke ku Mondli Zondo eHopewell. Mthiyana. Yes, kanjani? Kuhamba kahle? Ngiyaphila futhi njani kwena? It's right now. Angibele nodokotela lapha e-studio. Kunjani futhi? Siyaphila futhi kunjani? Ngikhona futhi. Mhlambe la futhi ungayilamula la. Nginenkinga la ne. Nginomuntu lo engizana naye ne. Lo muntu angifuna ukuqamba amanga. Uma sizocansini iyona iyodwa phela indlela engimjabulisa ngayo noma engimenza ajabule ngayo, otherwise angingajabuli ukumkhotha nje kuphela. So uma ngimkhothile uyaneliseka, uyafika ubuthondaba, uyasikwatha futhi abe right nje kakhulu. Kodwa uma ngingakwenza ngalokho ukhohle ukuthi uzofika ubuthondaba. So ngifisa ukuthola dodo ukuthi mhlambe iyiphi indlela engenza ngayo mhlambe ingamenza ajabule ngale ukuthi ngize ngimkhothe ngoba kona ngifuna ukugama, ngiyaenjoy nami futhi ngiyajabulela, but ngibone ngathi akwanele kumina ukuthi ajabule phela mangizomkhotha. Why angajabuli uMasungu for a penetration? Yeah, all right. Kulungile ima kanjalo ke Mondli. Doc? Okay. Now, Lana Alex, you know, good tricky because it could be an abnormal thing and it could be a normal thing. Asiqale ngalokulula ukuba normal. Yes, bakhona abanye abantu budi okumele uze wenze cunnilingus, okumele uze wenze i-foreplay, ubanikeze isikhathi ukuthi bakwazi ukuba wet, ukuthi bakwazi nabo ukuyi-enjoya, ukuyifila. Abanye baze bafike even kuvuthondaba ungakangeni even kubona, you know. So bakhona abantu abadalwe ngaleyo ndlela and abaprefer, you know, isimo esikanjalo. Now wena ngokwakho kumele ubuke lana ukuthi okay fine, if kuuthi uyayenza leyo cunnilingus, uyamjabulisa umama during i-foreplay. What usually happens during a sexual intercourse? Mase niwenza kumdavazo, niwenza ngandlela yipi? Nobabili, are you both engaged in it? Niyayishintsha yini itayela? Niyaguqana embhedeni, kube khona oyedwa yangaphezulu, oyedwa yangaphansi, niphinde nidunusisane, niphinde nibhekisane emasayidini. So naloko indlela enenza ngayo umdavazo ibalekile when it comes to the actual end point ukuthi nizoyenjoya nobabili yini na. So I think Alex into yokuqala kumele la bayenze ukuhlala phansi bakhulume and babonisane, asho ubhuti ukuthi uzizwa kanjani nosisi asho ukuthi uzizwa kanjani. Okwesibili kumele bavuleleke bobabili ukuthi bafundisane ngawo umdavazo within i relationship yabo, ngoba lokho kuzobenza bazi ukuthi umuntu wami uthanda ukuthini nomuntu wami uthanda ukuthini. Okay. To what you're saying Doc le yokuthi bavumelane bobabili, did you notice ukuthi uze washo wathi kwayena usegcina eset enjoy ukumkhotha because uyazi ukuthi ama results azoba yini? But angithi is self satisfaction, you know, ifika ngendlela ezu2. Ungamsebenzisa omunye umuntu ukuthi uyi self satisfy, or wena ngokwakho ungenza something ngomunye umuntu ukuthi uyi self satisfy. So lana ngibuka ukuthi kuzogcina kushayekana Alex ngoba ialignment ayikho, akukho kubambisana, yonke into is one sided. Akasitshenanga ukuthi yena ujatshuliswa yini uma usisi eyenza. Ukhale ngokuthi the only thing usisi emjabulisayo icunnilingus. Sure. Usana kujoyina namhlanje asina topic, so ubuza noma inofisa uyibuza kumbe uyishare with us. We are iSaxindaba on Gagasi 0861596596. Hello on TikTok kwindaba sekubingelela, and the video hlelo ne podcast uzoyithola also masiqeda, but we are live also on Facebook Indaba with Alex. Ngisebora kumgibe khanyile, sabona mgibe. Alex njani? Ngikhona mfethu, ngicela uvale radio yakho nje khona sizozona kahle ngoba kwi-question ozoyiletha kuzofuneka ukuthi uthole nempendulo as well. It's a 17 minutes after 7. Yes Mkibe? Mkhulu. Yes sir. Lana cha mina uma ingane yami asinankinga vele, senza yonke into. Indaba ke vele iqalela manje ngicela ukuthi mhlambe ngize ngimva. Hayi. Uvele nje kuze ngathi impela ngitshela ngibonko. Aphinde ngithatha manje amahlathi noma nginikeze isikhathi angazi ukuthi ngithini. Imancane Mgibe, usuke esho ukuthi akafuni umuze ngemuva noma iyona into ayijabulayo? Akafuni isidalo, vele athi nje ngimenze umuntu role.
umenza umuntu olula. Okay, so mawusho ngemuva usho ku sim 2 noma usho ukumngena ngemuva kwidogi? Hayi ku sim 1 phela. Okay. Uvele nje impela akuphatha ukuthi impela kukhulunyiswa. All right. Noma ngithi ngiyamzuma mase zumekile hayi khona. So manje uyulinde ukuthi azalale ngesisu then mase zumekile uzama ukumzuma. Yabo nje nango 1 vela phapha manga avela wenzani. Wenzani. Okay, so izoqala le conversation inokumela ifunda ubafo la doc. Now ubafo ngiyamuza impela and uyayichaza indaba, but I think ukhohlwa into eyi1. Kunabantu who are self conscious. Kunabantu abaziyo ukuthi yazi if umuntu wami enga-experience into kanjena uzovela be turned off and uzoqhela kumina. Now ungena umuntu ngemumva, you know, lo muntu loyo uvela benamahloni uma ngempela ukuthi u self conscious. Ngoba kungenza ukuthi uyile toilet wasula akalitholanga ithuba lokugeza. Now wena usufuna ukumdunisisa umbhekisele. Now uyasaba ukuthi lento ehlalishiwe vele ukuthi umsinsila uyanuka. You know, abantu besifazana bagezisisa basulisise mabephuma etoilet. I think leyo nto kuyena it plays a very big part la, and iyamdlala emqondweni ukuthi avuleleke fully kubhuti. But ke at the same time bhuti abanye abantu ke abayifuni idogi, abayiprefer idogi ngoba okwangempela anciently idogi style was coined as istayela sabantu abangayiphethe kahle, abantu okuthiwa bayafeba banasimilo. But lokho kusukela kudala angithi ngakho ke kumele sifundisane sikushintshe lokho kusukela kuyimanje. Okay. Mkibe? Ngiyabonga Bhutwale, ngiyabonga nodokotela futhi lento sithi ake ngiyiyeke. Ukuhlonipha yena. Yebo, ukuhlonipha yena nesithi nesidima sakhe. All right. And sometimes Alex, love is about sacrificing. Uma umama enza yonke into, you know, ngaphandle nje kokuthi enze idogi, I'm sure ubhuti can find a way to compromise. Right. Okay. Indaba onekakasi unama questions ufuna kwathumela ibisuke ngakapheleleke le conversation mangabe singakatholi abantu besifazane so that izo balance. So far we've had 2 gents indaba onekakasi FM. All right. And then I see the comments engizobuya ngawo mangabe sengibheka ungafaka kuindaba with Alex on Facebook. We are live. And then nakwi TikTok ngiyabona lama questions ngizoza kuona so we open line namhlanje on Kakasi. Siyaqhubeka koze shayo 8 ebusuku ngizothatha uSibongiseni Mfeka from Emlazi. Sabona Sibongiseni? Niyaphila futhi Alex. Yes, right wena. La yafana siyaphila futhi wami. Sure. Nginombuzo lapho futhi. Ngiumuntu wesilisa oseheve uqanjwe nomuntu wakhe, so ngalendlela ukuthi kuqale kwangathi kunenkinga zokuthi asijwayelane kodwa sithela sijwayelana khona ngayitshela sengumuntu addicted ngalendlela ukuthi ngathini iyaphela mhlawumbe 2-3 hours ngazange ngifike kuvuthondaba, and sengithola njengomuntu onalento control ukuthi before ngifike kuvuthondaba fanele kuwumina otshela imizwa yami notshela ingqondo yami ukuthi ayiqedeke manje bese kuyikhona ngiqeda otherwise mhlambe ngaze kuphele mhlambe 5 hours bese ngithola ukuthi mhlambe yena akayithandi lokho, uthola ukuthi ngumuntu okakhulu nganoma mhlambe nginenkinga yempilo noma mhlambe sekuyinjwayelo yindoda. Okay. And ima vet uwedwa la ukhona? Yebo ngedwa. All right, so wena kuphela ulala naye? Yeah, wena kuphela ngilala naye. Oh, okay. Yeah, so ngeke ngizobuza ke lo mbuzo olandelayo ngoba bengizobuza ukuthi kuba into efanayo yini noma uphumela ngaphandle. So but ungawuphendula muthanda lo mbuzo. No, into ngicela ukuphinde into engithola ukuthi mhlambe enzekile before bekade ngilana nabantu abahlukene abaningi, so ngase ngiyathatha ngathola ukuthi okay sengiqhubeka kuyena yedwa kodwa engathi kunale experience abantu abaningi aba before. Yeah. Okay, so ngesikhathi sabo bekwenzeka same thing. Yeah, bekwenzeka same thing nanokuthi into ebiyenzeka bekuthi njalo mangithola umuntu omusha afike ngenze show ukuthi performance yami iba high ukuze angithole ngumuntu wesilisa nje one performance. Okay, all right. Uyaphuza uchama. Sure, doc. Okay. Now but before ngikuphendule
ukhulume ngeperformance ukuthi before ubuwenza sure impela ukuthi hayi before untokazi afike isimo ubusimela ngokuthi uyilungiselele ubuyilungiselela ngandlela yibaba mhlawumbe ubuthatha ikhuthazi kukhona kade ukwenza yini le okade uthi uyayenza ukuze uyilungiselele no ngathina angaze ngithathe noma kuwe kwenzeke kodwa nje kuyakwenzeka mhlambe once mhlambe kubantu abathatha ngazi kodwa kuyakwenzeka futhi mangikhumbule kodwa kahle into eyikhuthaza into engayijwayelanga ukuthi ngingajwayela ukuthatha into enjalo engayijwayela okay now but lana kukhona inkinga khona because njengamanje uthi uyaphuza ukufika kuvuthondaba and kwesinye isikhathi kuyakuthatha even 5 hours ungafikele kuvuthondaba kure baba ukuthi uthole even umuntu ongamela ukwenza ucansi for a whole 2 hours kure it's very very rare unless of course if kuzoba iphone sibeke nje icace ngoba laphana kusetshenziswa ikhuthazi kusetshenziswa into eziningi okay now wena ngokwakho unento ekuthiwa ipriapism now ipriapism iyona isho ukuthi une prolonged erection kangangokuthi kwesinye isikhathi uyakungafiki even isidalo kuvuthondaba so leyo nto iyalimaza because if kuukuthi uba ne-erection prolonged then igazi lele lingenile endukwini aliphumile lihleli libambekile laphana so uze ugcine usuzwa even inhlungu if kuukuthi i-erection yakho iyaqhubeka iba sustained merely because lelo gazi ilona eliphefumulisa induku so kumele liphume uma selisebenzile so uzothola ukuthi kuwena khona into ebhlocka igazi ukuthi liphume okanye uzothola ukuthi khona into elimaza imizwa ngoba sibheka igazi bese sibheka nemizwa as well ikakhulukazi mase kufika kuvuthondaba so singakuhlelela but sikubheke sicwaninge sibone ngempela ukuthi ikhona yini imbangela esingayipick up and silungise isimo sakho sibuyele esimeni baba okay ngiyabonga but ngiyabonga ukuthi ngidinga usizo kahle kahle impela but ngiyabonga but yeah but something ongayihleka kwawena wena Sibongiseni ekutheni unenkinga yokuthi uchama late but the majority of men bakhala ngokuthi bona basheshe bachame so in a way khona nje out ethile ehlele ithi hey awuzwa amanye amadoda yo so ekukhalisa amanye amadoda kuyawajabulisa amanye no webut Alex mina lento ukuthi angana mhlambe 20 yahlala emqondweni nginalento ukuthi mina ngiyakwazi ukushaya u15 minutes uma ngizotshela ingqondo yami nemizwa yami ukuthi ngiyaqeda manje kodwa uma ngibona ukuthi right umuntu oselangazelele ngaliqedi hour nginalo inkinga mhlambe yabo mangi-adjust inqondo wami ngathi manje okay kuyenzeka even ngiyaba futhi 2 minutes second kodwa mangare ngithe okay fine nazikade ngibile on kodwa manje sengifuna ukuthi ngiqede bese ngiyaqeda okay all right okay yeah no so yabona ukuthi umqondo unepipilayo sometimes ne no in fact Alex yazi isizathu ukuthi indaba ngithe udinga usizo isona vele lesi ukuthi ufika kuvuthondaba maye force yena uvuthondaba is supposed to be natural malifuna ukushesha futhi malifuna kushesha futhi kumele libe natural yeah so awukwazi ukuthi ngasonke isikhathi uyiforce ukuthi ufike kuvuthondaba that means ukuthi there's a blockage and that's why ngithi kumele ngihlale naye phansi khona ngizobona ukuthi indaba ikephi is it psychologically is it medical is it organic or is it something else right sure no mfethu Dr. uzoshare ama numbers ngasigcineni and I always say mawubuza umbuzo usukubuzela nomunye umuntu ongakakwazi ukubuza so into lena yenzekayo kubantu abaningi and lempendulo nje uDokotela ayinikezayo uyinikeza nabanye as well there was a question kusisi ngizofihla igama lakhe but one of the platforms and then uzothi lento yokusquatter into enze kubo bonke abantu besifazane because mina ngiyizwa ngendaba should I be worried no she shouldn't be worried but now uyafika yini yena kuvuthondaba yes uyafuna ukusquatter but uyafika yini kuvuthondaba so if efika kuvuthondaba she shouldn't be worried ngoba akusiona wonke umuntu wesifazane ofikayo kwi-squatting yeah ngoba khona umuntu ozokrima instead of squatting and khona umuntu ongezukwenza neither okay so kumele ubuke ukuthi wena ngokwakho liyakujabulisa ucansi to a point ukuthi uphumelele kuvuthondaba ufike and uzizwe uphelele impela mawufika kuvuthondaba if kukhona inkinga lapho ke then usungaqala kuyisukumele leyo ndaba we have abantu abasijoyina for the first time namhlanje for their benefit doc what is creaming now creaming is ukufika komuntu wesifazane kuvuthondaba and akhiphe uketshezi olingazathi lumhlophe and lolu ketshezi lolu liyake lishube and if uqhubeka uloku umfenda liyake libe ngazathi iphalishi ngokuhamba kwesikhathi okay so that would be ukufika kwakhe kuvuthondaba and sikubiza ukuchama kumuntu wesifazane okay. So it's the opposite of squatting
Okay, so creaming because it looks creamy. Impela. It looks creamy, it's Yeah. thick, and it's white. Does it taste like cream as well? Well, I wouldn't know. Indaba on Kakasi. Maybe you can tell us ukuthi njani taste yakhona. Cream flavor le plain. Please share with us. Tonight, you can talk to Umtiane on 031 537 3000. Kakasi Ezokanzi on Indaba. Uhlalo akulonelo ingane, it's exactly 7:30. Use taxini, use basini ukwi lift club, akulaleleki kahle, mhlawumbe uyamsaba nalo umuntu oseduze kwakho kunamahloni, don't worry. Uzokwazi ukuyibamba kahle show usuwedwa uyilalele as a podcast. Uye kwi app nje yeGagasi. This show na wonke ama topic uzowathola khona as a podcast. Download nje le app yeGagasi. Ayidli data, we download nje for free, then bese uyakwazi ukuthola ilento i-podcast yakhona. Ngizothatha uZanele Thusi now from Howick. Sawubona Zanele. Yeah, kanjani? Ngikhona usemsindweni kodwa. Okay, sangahle. Uso right, all right. No, thank you. Siyakumukela kwiGagasi. Thank you very much. What is your question, Zanele? Mina iquestion yami ukuthi yonke into eningifundisa yona ngiyenzile. Yonke into engiyifundile ngiyenzile ngathi Sena ngathi silomuntu akaneli because even every time ngimthola echisa right protective noma asangifeel yini banga yini mabanja Okay. Ngiyacela ukuthi umuva nje kancane la ukhona Zanele ukuthi ugudluka nje. Ngoba ubuye ukhathi singakuzwa kahle. Doc, she says ukuthi she has applied all of the things ayifunde kule show. However, umuntu wakhe akaneli usaqhubeka uyamchithela. What could be the problem? All right. Ntokazi, senibe ndawonye nobhuti isikhathi nganani? 24 years manje. It's been 4 years. And usekuchithele kangaki? Countless time angazi. Has it been more than 10 times? Ngicela nje ukuqalekisa. Yes. It has. Yes. Usafunani lapho? Angazi nami. So I think Alex kwesinye isikhathi ngiyake ngingabuki isenzo somuntu, ngiyake ngibuke i-reception yaleso senzo kulomuntu ositholayo, Now usisi uyalimala la, but still uyaqhubeka uhleli. Countless times ubhuti I'm sure uyaxolisa. Usisi uyamvumela ukuthi abuye empilweni yakhe. So untokazi lana kumele akwazi ukuthatha isinqumo yena ngokwakhe ngoba ukulimala kwakhe kuzogcina kumenze eba redundant towards uthando. Kuzogcina kumenze alahlekelwe ithemba lokuthi uthando actually really does exist. Kanti into engiyipick uphayo kulezi zenzo zakhe ubhuti, I don't think ukuthi ubhuti uyamthanda untokazi. I don't think ukuthi ubhuti is actually in this for a future. I think ulana nje, for the time being usisi kuyena uyiconvenience. Now untokazi yena kumele abukeke lapho ukuthi isikhathi sakhe sibaleke kangakanani kuyena. Ngoba lo 4 years asewuspendile la ngeke aphinde awuthole. Kanti engathi engadedeleka avuleleke ngokomqondo ngokwempilo. Avele athola umuntu ozovele abe serious ngaye, umbone ngempela esimama untokazi, umbone ejabula, umbone akha nalowo muntu loyo. So awubheke intokazi ngaphakathi wenze i-introspection ngoba ekugcineni kwako konke you have to take self accountability. Akekho umuntu okufosayo ukuthi umvumela abuye. You are the one who's making ama decisions ukuthi no, ngizomvumela. So ekugcineni ukuze uphole kumele ubuke wena ukuthi what are you contributing to the situation, not ukuthi wena awuphelele awumenelisi. Buka wena ukuthi what exactly is your behavior contributing to the situation. Ngiyakuzwa Dr. Ngiyazi intokazi kunzima, ngiyazi kuyasinda, and iyona into yokuqala le towards healing ukuthi uphumele obala ukhulume. So ukhulumile, now of course kumele ke ukwazi ukuthola usizo. Yes. Ngathi uzwakala uset manje. Yeah, ngisearch because kwayimanje nje ngihlukene naye, but ngiyazi ukuthi uzokhuluma amagama azongenza ukuthi ngiphinde futhi ngimanipulate angazi ukuthi kwenzakalani because ngiyazi ukuthi mina ngabe kade ngaphuma kule relationship, but lokho ngibuyela khona ngazi why. Hayi ungesabi, we won't judge you. Usamthanda kodwa ngithi.
ngiyamthanda yena ngiyamthanda. And naye futhi ukwenza umdavazo kamnandi mhlambe that's one of the reasons lokhu ubuyela kuyena ekutheni uyakunemba futhi. Mhlawumbe futhi lokusaba nje uqala relationship entsha. Okay, ngiyasaba noqala relationship entsha. The decision will be yours Onasisi, but you listen to what uDokotela has said and ukhuluma indaba yama risk nanokuthi uzophinda uhetheke over and over again kuzoba kuwe. If you are ready to talk and have someone ozokwazi ukukhounselisha kahle, at the end your fish uhlelo Dokotela uzonikeza ke ama numbers. Ngiyabonga. Right, sure. It's a 1936 indaba on Kakasi siyaqhubeka. Ngiyadlula now ngiya ku Xolani Nhlengethwa. Xolani Chesterville kunjani Xolani? Ngiyabona Alex Dokotela. Aw ima kuthiwa usa Chesterville, why not Olundi? Ngifolundi. Oh okay umlaleli number 1 we-sex indaba lokade sakugcina Xolani. Ngathi ngikubule ukuthi ubhekela abanye nami ngilalele ngize iphawula okwabanye. Oh bese size sasola ukuthi mhlambe umnumzana akasavuke nje yikho indoda ingasafoni. Hayi uyavuka umnumzana wami. Sure. Uthini ke namhlanje Xolani? Hayi ngicela ukuthi oMphawula usafana nokwala yabhuto oke wathi ukuthi uyadonsa. Ngoba nami umuntu ngiphendule njengenyama boyosa ngiphendule umbhekise phansi ngimlanga sekohlanga ukuthi ngene phakathi kwayo emlenze lothi kufika kuvuthandaba. Okay. So useyazi ukuthi lokhu kungoba uze decide ethi ufuna ukuguqa embedeni uyazi ukuthi usuke lapho indlela azongqoba ke nayo. Oh okay. So kodwa Alex into esifundiswa kakhulu into ebalekile kubalekile ukuthi uma nithandana nomuntu nibuke ama-point emafonini kubalekile kakhulu lokho kuyasiza. Sure. Mhlambe kusiza kanjani njengoba economy olalele khona istory ofuna ukusixoxela sona esenzeka kuwena ikusiza ngani phone? So yabona indlela esiza ngayo ukuthi nisukuthiwa ubuthe embhedeni wethu uma efika umuntu wakho esembhedeni ufuthi vele usuredi vele ukuthi sesingenza lento nihlale babili nibuke umbukise naye umbukise naye nibuke nobabili angeke niyiqede lo ukuthi enizobe niyibunga ngesikhathi. Yeah, ngathi Dokotela, you once touched on it. I think it was last week. Lawo advisor ngayo ekutheni you learn to up your game. Enyama sources what is your response? But Leo, Alex, it shouldn't be a source of attraction. A source of attraction should be each other. That is the only problem I have with abantu aba replace yonke into ngeporn. Now before kwenzeka ucansi kumele kubukwe iporn. So lapho nigcina seniluza interest in each other, seniba interested only kuloke nikubukayo, nibe turned on, and of course ngoba nilapho nobabili nizodavazana and then kuphele kanjalo. But ubudlelwane akusikona lokho. Ubudlelwane kumele ngithi manje kubuka even umile ekitchen ungiphekela kutatazela isinqa ngikwazi ukuthinteka nami somewhere as umuntu wesilisa. Okay. Nawe as umuntu wesifazane mawubona ukuthi ngiyakwazi ukukunakekela, nawe ukwazi ukuthinteka as umuntu wesifazane. So ezinye izinto Alex, yes, ziyasebenza in context yokuthi kusuke kwenzakalani ngaleso sikhathi, but they cannot be izinto esiphila ngazo. Okay. Yeah. Right, sure. Sikuzwile Xolani. All right, and then I have a comment, a question from Facebook. Ngicela ngibuzela la kuDokotela last year I did an operation, total abdominal hysterectomy. Ibiza ngakho? Hysterectomy. Ukhishwa kwesibeletho lokho? Yes. Okay. And then I left the ovaries. Right. And then after the operation I lost the desire for sex. Angihaleli. I don't even know if I'm scared ukuthi ngeke kusafana yini since ngazi ukuthi there is part of me that is no longer there. Is this normal, Doc? Now, yes, I would say ukuthi into siyake siyibone kubantu, abasebenzile I total abdominal hysterectomy. Ukuthi sometimes bavele, bazenyeze and sometimes bayibuka ngenye indlela ukuthi abasaphelele. So lokho kuyabavimba ukuthi bavuleleke ngokuphelele ocansini. But ke yena into ekumele siyibuke ukuthi basikhiphile isibeletho
but abawakhiphanga ama-ovaries. So ukukhipha ama-ovaries kubizwa kuthiwa i-oophorectomy, kanti ukukhipha isibeletho kubizwa kuthiwa i-hysterectomy. So vele-ke isikhathi esiningi asiwakhipha ama-ovaries ngoba sisafuna umuntu wesifazane aqhubeke aproduce ama-hormones and aqhubeke azizwe naye ewumuntu wesifazane. So in this case I would say ukuthi since akhona vele ama-ovaries ake sibuke i-psychology yakhe ukuthi usezamkelile yini yena ukuthi akasenaso isibeletho and akasophinde akwazi ukuthwala ingane, but lokho akusho ukuthi angeke abe nazo izingane ngoba asakhona amaqanda kuma-ovaries if ukuthi akakafiki kwi-menopause. Yeah. All right, sure. I hope uphendulekile, right? And then another one, kunzima ukuthi okay, so u respond to sisi lokade ngenile. Right, kunzima ukuthi amshiye lo mjitha ngoba uyamnabisa strong. That's not uncommon then ekutheni awusafisa ukubala but usuhlalele the benefit yokuthi ku sex uyakunabisa. It's a comment? Of course it is common, Alex, but kumele sibuke ukuthi outcome yakhona ikuthatha ikufakapi. It's a very draining situation ngoba awusekho lapho kahle kahle ngokwenhliziyo really usulapho nje ngokomzimba. So usufuna lento oyifunayo and then kuphele kanjalo. Okay, and then now ke namanye ama comments and then buhle sazi ukuthi hayi ngeke phuma nje kuloyo muntu and then kuzoba khona umunye othi umjitha ugude embedeni yikho lo sisi ehleli nje kuyena and then kuzoba khona umunye othe umjitha u ... and then nangomunye usisi ezothi kusho ukuthi umjitha unemali sengiyabona ukuthi sibheke phi now, all right? And then kuzoba khona another lady says ukuthi shame sisi, that is sad, but ke lo bhuti njoba a cheater is always a cheater. You see, I like how we are a community. Obviously, it's expressed based on our experiences, and then but already corner my advice and a feeling of sympathy with one of us. Ukulesimakusona ngoba vele Alex angesibuka impilo ngendlela efanayo. Asinawo ama situations empilweni afanayo and as experience empilweni izinto ezifanayo. Yeah, but kumele sikwazi ukuthi kuko konke okwenzakalayo sikwazi ukwenza impilo ukuthi iphumelele ngandlela thizeni. Sure, ilele lapha impumelelo. All right, indaba on Kakasi lohlelo akulona lwengane. Alex na dokotela la ngicela ukubingelela kuqala nginenkinga la ngicela anonymous sekunesikhathi eside mawuthi ngikhona engikwenzayo mangifika kuvuthondaba kodwa ayisaqhashi into amesiwa khona la into enginayo umhlume angazi noma mhlambe unomthelela indaba ngicela sikukhulumela phansi angikho especially right kodwa into enginayo umhlume into amesaqhasha nesekunesikhathi eside isiqala nongwarisha la angazi noma ngabe wona inodala lokho. All right, no sikuzwile body. All right, shame ngaze ngakuzwela because njoba ubuza kufanele futhi kuzwakale but I don't think bakuzwile, don't worry. Nansi question doc, maspem mayisephuma awasaqhashi but ke unama piles. Now Alex lana angivele ngifake into context ye sexual health ngoba ngiyazi sisazoke sikhulume ngelinye ilanga ngayo imhlume sikhulume ngayo nje siyendlala, but in this case kuyena because usesuke wakhala ngenkinga yomchamo ukuthi umchamo wakhe imbewu yakhe ayisaphumi kahle sikunokublockeka ukukhona. Now asibuke ukuthi la kwenzakalani. Une prostate, i-prostate mayikhukhumala icindezela ipipe leli langemumva ekuthiwa i-rectum la ukuhlala khona number 2. Now i-patient mayipresenta kuwena if inenkinga ye-prostate kwesinye isikhathi ipresenta nge-constipation, ipresenta ngokusongelana, ipresenta ngokuqinelo, and enye into eyenzakalayo khandeka into ekuthiwa imhlume ngoba the more kumele iphushe lapha ne-toilet overcome le prostate esikhukhumele esicindezela la ukuphuma khona number 2 kuzovele kuhlume inyama, bathi inyama kanti akusizi inyama ama-cushion lawa e-anus athwele imthambo. So ubhuti ufona impela ngesikhathi esiright ngoba kwi-sexual health imhlume is directly related to indaba ye-prostate abnormalities until proven otherwise. Okay. So kumele impela simcwaninge, kumele simcheck ngoba i-prostate ibalekile iyona ekhanda i-precum. Okay. All right. No siyabonga ngikholwa uphendulekile bafo. Sanibonani Kakasini, bengisacela ukusho lento ukuthi ngisacela siyamantombazane sizukuyithanda mbejana. Mina sengikujwayele ukuthi njalo mengabe ngiye toilet, mengabe nginomuntu wesilisa, ngcono mengingedwa yes ngiyasula ngilale ayikho inkinga. But menginomuntu wesilisa ngenza sure ukuthi ngibeka amanzi,
nengibuye etoilet ngigeze izandla ngithatha ithawula lenyawo ngigeze ishandisi ngemuva sayikuyisukula ngibe right ngiyazi vele izofuneka lento sibe right. Okay. Ukhuluma ngendaba yokuhlanzeka kwabantu besifazane nangesho ke indlela ongazenza. I think ubuyela back to lawyer oqale wakhala naye ngokuthi idogi ayenziwa noma engavuka athi uyazama ngo2 ayenziwa. I think upick up leyo nto as well la lontokazi okhulumayo. So we advise naye in a way ukuthi ukuze usithembe fully embedeni uma uzoba nomuntu wesilisa ihygiene ihamba phambili. Geza ziclean yenza sure ukuthi akukho wena okuzokwenza uyidoubt uma ukuthi sekumele uengage in sexual intercourse. Because usuze wash. Thank you Sisi for that. Ake sithathe ke siyise ki bantu besilisa ke nawo indaba kumele abaningi abangayinaki ezingaba ubunuku okumele uqinise kuzo umugeza. If ungasokile ila okuhlala khona inkununu yona ihlala ngaphansi kwalo ujwabu la okukhona khona nekhinqa. So mawuzo retractor ujwabu ila ukuhlala khona inkununu. So kumele ugezisise lapho. So mawunojwabu kumele ukwazi ukulidonsa ujwabu mawugeza fully and ugezisise lapho uclean ukhuhle lapho. Esibili amasende. Amasende wona because anesikhumba enanoboya sometimes ayajuluka enavalelekile isikhathi esiningi. Ikakhulukazi kubantu abagqoka ama-under, are tight. Yeah. So lapho kumele nakhona unakekele ngendlela yakhona. Eyokugcina ke Alex ebalekile indaba yomsinsila. Nawo futhi kumuntu wesilisa omsinsila uyinkinga, ngoba nawo unawo leyo element yokunuka, unukise futhi even during sexual intercourse. Okay. So ibaleke kakhulu nje lezo indawo zo3 kumuntu wesilisa. Excuse me. Namakhwapha. Okay, namakhwapha. Sure. Ngizwa kahle. Ngibona ngisacela ukuba anonymous. Nginenkinga la. Selokhu ngathandana nomuntu wami. Kulokhu nje kwaba iround eyodwa. And nami nje sengize ngajwayela nje ukuthi nje kuba iround eyodwa ngoba ngamanye amalanga libuye lilale ngize ngisola ukuthi hayibo mhlawumbe khona la alala khona noma kwenzeka kanjani kodwa nje angazi noma inkinga imina angisazi mhlawumbe usuphelile manje nje u4 years sithandana naye kulokhu nje kwaba iround eyodwa. Thank you Doc. Now yes it could be ukuthi kukhona inkinga impela and isikhathi esiningi makwenzeka kanje kusuke kuyi inkinga ehamba phambili ezu2 eyivamise ukuvela. Fike kube khona erectile dysfunction induku yona yes iyaqina kodwa manje ayiqini ibe strong ibe powerful ivele ibe ntekenteke Alex. Kwesinye isikhathi iyawa even usawenza umsebenzi kwesinye isikhathi iwa before even ungene ngaphakathi. Bese kuba khona lokho okushesha ufike kuvuthondaba i-premature ejaculation nayo futhi iyi-problem. So nje bekhala nje untokazi kushuthi into yakuyenzeke bayake bawenza round 1 but mase kumele baqhubeke bethi round 2 induku ubhuti isuke simgolozela usuke ngasenayo interest ngoba vele uyazi ukuthi engazama noma yini induku angeke ivuke. So inkinga lana uzothola ukuthi ngempela ayikho at all kuntokazi zonke inkinga zivela ngakubhuti and ziyakwazi ukucwaningeka ilungiseke Alex masiyithola impangela yakhona. All right. Uhlelo indaba is not for ingane. Namhlanje siyi open line meaning ukuthi ubuza noma yini ofisa ukuyibuza and we taking ama VNs. Khumbule just befishana nje 30 seconds umgomo wethu lo ingabe inde kakhulu. Uyithumele ku 0638399959 and I'm taking calls also ku 0861596596. Ngizosisa Thembelihle ngizoza kuona Thembelihle kancane nje ngizoqala ku Thobeka Zulu from emaqadeni. Thobeka ukwindaba. Thobeka ukwindaba kakasini. All right, Thobeka is not ready. Ngiyadlula ngithatha uThobelani icela ndwethu. Sabona Thobelani? Yabona lapha yaphila. Yes, yaphila bhuti. Ngicela ukubengana ndawotela lapha e-studio. Unjani bhuti? Yaphila njani? Ngikhona baba. No inkinga yami mina yazi mengabe ngithi umdanvazo kuyakwenzeka mhlawumbe i-round yokuqala ngishaye ithi ukudonsa kancanyanyana kodwa bese ngibone osibili hayi ubafa goloza ukuvuka manje ngazi wenjani uma into normal or into kanjani leyo. No but akusinto normal. Indoda impela kumele ikwazi ukusimela isimo ifike na round 2 ifike na 3 if kuukuthi it's necessary.
So if kuthi sewuyahluleka wena ukufika round 2 then sekuyinkinga leyo ngoba induku isiyakugolozela seyingena under into ekuthiwa erectile dysfunction which forms part and parcel of ama-sexual dysfunctions. So singayibheka ngoba yona iyakhombisa ukuthi isiqalile iyangena it's setting in, but ngibuka ukuthi ngoba usakwazi ukwenza round 1 isavuka ku round 1 and uzufike kuvuthondaba lisakhona impela ithuba lokuthi siyinqande indaba ukuthi ingaqhubeki ibe worse and siyibuyisele emumva inkinga. So ukusheshsha isukumela inkinga ikona okuzokwelekelela njengamanje ngoba impawu vele sezikhona ukuthi ikhona inkinga ekhona. Okay. There is a lady othi isimo sami sinzima yazi I have no ovaries no womb because of ovarian cancer. Sorry to hear that. Yinde. Ovarian cancer umdlavuza o affecta la ukuhlala khona amaqanda indawo esibiza ukuthiwa ama ovaries. Now if kuukuthi lo mdlavuza siyawubona ukuthi usayi stage esiphansi kakhulukazi either stage 1 or stage 2 then siyake siprefer ukuthi siwakhiphe ama ovaries and sisikhiphe nesibeletho ngoba sizama ukuvikela ukuthi lo mdlavuza ungaqhubeki ngoba umdlavuza aggressive kanti kusuke sekuyinkinga Alex mase ku stage 3 kuyaphezulu o stage 4 lapho ke sesidinga o chemotherapy sikwazi ukuvele sisuke sikukhiphe nje you know la oqale khona umdlavuza ngoba usuke uspreadile uzothola ukuthi ususesiswini uzothola ukuthi ususemathanjeni uzothola ususemaphasheni. So i-cancer inzima so siyake sizama ukuthi masike sayithola early siyayinqamula impela ngokuthi sikususe nje lokhu okuyidalayo i-cancer. Yes, sure. No, we're sorry to hear that, but I hope yakusiza leyo mpendulo as is. And then there is a gentleman ozothi good day. About a year ago I started medication delusion psychosis. My sex drive has since been lower. So waqala i-medication psychosis, so most probably diagnosed with schizophrenia. Now lana of course akhona amaphilisi anawo Alex ama side effects esasebenzisayo kwi-psychology na kwi-psychiatry and lawo maphilisi ayake akhombisa impela ukuthi ayidambisa indaba yenkanuko ekuthiwa libido and kwesinye isikhathi adala even i-premature ejaculation, kwesinye isikhathi adala erectile dysfunction. So kuyangimele simprofile kahle umuntu sibone ukuthi uma eba nawo lama side effect is it really iphilisi or it's something else. If kuyiphilisi we'll rather choose something and a low side effect profile ezovumelana naye. Okay. So ikhona impela lento ayishoyo ukuthi abantu abadla amaphilisi mental health care baba nazo inkinga enkonzweni esikambereni because of amaphilisi. Sure. Ngikamasho nawo noNdumbatha sawubona? Hello Nondu? Ngicela uvale radio yakho Nondu ngesikhathi Nondu esavale radio yakhe ngizodlula ngiye ku Thembelihle Ngcobo kaMashu. Thembelihle ukwegagasi? Yebo sanibona njani? Siyaphila wena njani? Ngiyaphila sanibona doc no Mthiyane. Problem yami ngazi noma ngathi it's a problem alright, but I've been dating my partner for over I think 5 years and I feel like if we busy and I've been with him sexually young satisfied sometimes, but I feel like kwesinye isikhathi uthatha isikhathi eside kakhulu to a point where ngigcina ngingasa enjoy. Uthola ukuthi mina he says he's still enjoying mina kodwa I feel like ayingeke he can't go beyond this anymore and into yakhe it's huge. So sometimes it's all ukuthi I'm just like okay you should be done by now but yena abe kufika kwi point where I feel like I'm in pain. Just kahle and then I feel like I'm in pain and then obviously ngiyashut down emotionally and ugcina ukuthi ngingasa enjoy kuze kumele yena afike la ngimele afike khona but I spend almost 15 minutes of not enjoying it. So as fixani to a point where I'm happy and then I sigcina si happy so to it it's like okay mina ngizoba right for that first couple of minutes and then after that I'm just like saying right and I feel like okay now we've gone beyond and then I go again. And as you know, I enjoy, but I'm just like, I'm not enjoying anymore. And then it starts being painful. Sure. And it just kills the whole vibe. And it ends like constantly. And sometimes I a phone and get me hey, and right. And then it's like, no, you're cheating or you're doing something. No, I'm not. But it's because I feel like I'm fairly at point A too, where I'm just not enjoying it anymore. So I don't know whether the problem
side lami, or the problem is on his side, or how can we work around in Njalo? Okay, we get you, sis. Together. Yes, thank you so much. Yeah, obviously bukati ungalalele 30 minutes ago, right? Yes, I wasn't. Sorry, I was at work. Yeah, to tell you what, yazi ukuthi actually ufonile earlier actually inkinga yakho. Okay. Sorry, I didn't get that part. Yeah, no. In fact, bekungeyena, but there's a gentleman ufonile naye a presenter. At least leyo nto izokukhalma down ukuthi he's not the only. You guys are not the only couple experiencing that. There's a gentleman ufonile earlier enaleyo nkinga. Doc, nasi simo now. Now we get to understand ukuthi umuntu wesifazana ufila kanjani. We had a gentleman earlier obekhuluma ngayo inkinga le. Prior. All right. Yes. Now, Ntokazi, ngicela ukubuza la. Ushiye nje into eyi1 yazi. Ngikulalela impela but angikuzwanga uthi wena uyafika kuvuthondaba ngikuzwa uthi uba right for those couple of minutes, you just lose interest during sexual intercourse. I feel like mina in my mental state of saying sifuna ukuthi so true sibe happy, so mina ngiyafika I feel like I am satisfied, and then out of the 5 times, I would say 2 times I'm actually really ngifika. But of the 3 times, it's more like I'm enjoying the moment and making him happy. But ngicela ungiphendula nje lokhu ngentokazi. Usuku wambuza ubhuti ukuthi uyayisebenzisa ikhuthazi noma cha? I know ukuthi umuntu wesinto kakhulu, I know uyachatha, I know that he does do izinto certain, but vele mina I'm just not more side to traditional side of things. But mhlawumbe ukuthi amaphilisi or whatever, no, but ngiyazi uyachatha, ngiyazi uyazenza lezo zinto. Yeah. Okay. No, Alex, ngiyamuzwa intokazi impela awuthi nje ngibe mfishane. Now yena untokazi into kumele ayibuke, I think ubhuti uya beyond imbiza. I think kukhona impela okwenzakalayo, kukhona ubhuti ayakakusebenzisa impela. And ngikushiso yini lokho, ngikushiso ukuthi Alex i-experience yabantu besilisa abaningi ikakhulukazi engibabonayo, ngiyayibuka ukuthi bayatshenana vele ngendaba yekhuthazi. You know, bayahlala emakhonini, bayahlala ema-restaurant, bayahlangana, you know, but bayatshenana ngendaba yekhuthazi. So umuntu wesilisa isikhathi ekhaya ngaphakathi kwi-relationship uyakafihle ukuthi ikhuthazi uyayithatha. So I think that is what's happening la. You know. Okay. All right. Total so share my numbers khona manje. All right, ngifuna ukuthatha ngibuyele wena banondulo kade sikhuluma naye. All right. So usekhona usivalele red. Yeah, bangangiphumele ngaphandle bivele iqinile. All right, ithini question yakho ke sisi? But Alex, ngiyathemba ukuthi niyaphila nino doc. I have a question. I don't know whether inkinga inami noma mina angazi noma angazi. Doc, ngicela ukubuza la ukuthi is it normal yini ukuthi mawuvakashela upartner wakho, take for instance umvakashele maybe for 4 days, whole 4 days, nenze umdavazo one way uze uhambe? Is that normal? Oh, naze nathandana. Naze na enjoyana. Senibe ndawo isikhathi kangakanani mama? Side. Sino 13 years wethu nje ingane. 13 years, and njalo manibonana nisaba excited nisaba nayo leyo nto angithi? Mina kuba iyaba khona yes because sisuke sesikhumbulene yabo. No, there's nothing wrong Ntokazi ngoba nindawonye vele, you've been together for 13 years and niya enjoyana. So ayikho inkinga, especially ngoba anihlala ndawonye. Ngizwe sengazathi vele uthi niyake nibonane for 4 days and then aphinde futhi ahambe. So ukubonana kwenu ukwakha kwenu ubudlelwane, but nginga advise ukuthi ake nizame ukwenza nezinye izinto kungabe umdavazo kuphela. Kungaba majority of the time umdavazo, but nezinye izinto akakukhiphe nje Ntokazi, akwenze siyinzipha, akwenze sikhanda into oyithandayo nawe. Do all that, but I just get annoyed ukuthi manje wena ngize ngihambe ngilamulela ukuhamba, I get annoyed. Hayi wayikhethela Ntokazi. All right, so we do all that. Okay, so don't share my numbers again for mufuna ukuthi uqhubeke naye just ukuthi uthole advice. Sibonga kakhulu ke doc, sesifike egcineni kohlelo ke ungasipha your numbers. Ngiyabonga kakhulu Alex, ngiyathola number yocingo ethi 063 847 0511, ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungashaya ucingo wenza appointment uzozongibona ema office ami ango 9 Dorothy Nyembe in Durban Central,
ngiyatholakala na Facebook na TikTok as Dr Shabalala. Ngakhulu ke Dr Shabalala. All right, at the end of the show I podcast yakho na izoba khona kwi app yakakasi ne video of the show, and wena nje yela phaya ku TikTok uzothola ke more, even ama links to the previous shows. Siyabonga kakhulu. We have a Facebook page also at Indaba with Alex. Thanks to Kwanda Zungu and Unzuza Usiphelele, the team producing the show. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabantu.